South Africa. Siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle. Sise West, iDurban West. Sihola ubaba uMkhize. Siqalela umsebenzi webhakede beku12. Siqala umsebenzi webhakede. Manje sesizovala nandi ibhakede elase West linje nandi elase West ke leli linje. Silana ke sesiyavala manje ububona nje sicindezelo sawuthi sesiyavala likadiwe kakhulu kodwa nje sibonga kakhulu abantu base South Africa ukukholelwa kuthina ukukholelwa ekuthini lento esiyenzayo singayenza sindawonye asiqhubekeke nenkonzo yebhakede ufake lapho kwi-account FNB uqhubeke bese ukuthi ke mawungibona la ngibona khona kuzoba ukuthi ke unginikeza u10 sengiyavala ngolwesibili mhla ka18 labo 10 rand sizobabona kwaNongoma indlu siya handover angithi siya handover sinikeza umama ukhiye